Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Kule video sizokwenza noma ngizokukhombisa izibalo ze-maths ezibalekile ekuzomela uzazi. Uma ungazi ke mina Vibhakshini uyazi ukuthi angithandi ukuthi ngaso sonke isikhathi wenze lento abathi ukukrema ukuthi usibambe isibalo noma ufuna ukusikhipha njengoba sinjalo basuya kusivivinyo. Cha, ngifuna ukuthi into ube nolwazi lwayo, ngiyakubhalela la. Ngifuna ube nolwazi layo, wazi ukuthi isukaphi. Kwamanje ngizokukhombisa ikuthiwa ama-quadratic formula. Ama-quadratic formula. Uzohlezi kulubona leli gama kwimath. Ngizokukhombisa ke ama-quadratic formula ukuthi izibalo ezinjani. Njengoba lesoqala nje ngizokukhombisa sona. Ngithe ax squared plus bx plus c equal 0. Ngizokukhombisa lesibalo ukuthi ke sizosikhipha kanjani ukuthi siveze lokho engikhuluma ngako ama-quadratic formula. Khumbula ke ngithemba ukuthi usulitholile ithuba lokuthi ubhale njengoba ngibhalile nami. Naku-ke lana ke sengikubhalela ke okuzosisiza ukuthi senze isibalo. Minus b plus minus sivule i-square root yethu b squared minus 4ac onke over 2a. Unikeziwe ke nasisibalo. Sona ke isibalo ke lesi ke esifana nani nama-quadratic formula. Sizosuka ke lesi sibalo ke siyothola eminye imininingwane ezosisiza ukuthi sisebenze ngalesi sibalo. Imininingwane enjengani? Enjengokwazi ukuthi u-A umele bani, u-B umele bani, u-C umele bani. Ukuze singenele lesibalo sethu esine square root sesazi ukuthi yini emele ini sisebenze kahle. Ngiyawushintsha na umbala noma ngiza x squared for x 21 0. Nako ngase ngizobhala ngapha ngithi a 1 u-b u4 ngobana okulandelayo sihamba ngokulandelana. Oqalayo ukulandelayo ukugcinayo yabona. U-c wethu ke shuthi sithu 21. Kungani sithi a ungu1? Ngoba phambi kwa x njengoba kungaveli lutho sizothatha ngokuthini ekuleso sikhala khona bani khona u1. Asidluleleke. Sesiyasibhala isibalo sethu lesi sesiphiwe sesifaka ko a naku b naku c lokho esesikutholile la ngezansi ukuthi kanti u a no b no c umele bani. Kungani isibalo 16 esikhaleni sika b squared? Ngoba sifakile ukuthi u4 squared usipha bani. Sisheshe siyilamule nje singakayi kude. Asiqhubeke. Ngize ngifake la ngaphakathi. Kungani lapha yaka AC ngithe 21? Kungani? Ngoba u-A ungu1 bu times kuba into efanayo. U-C wami wona lo uzimele ka21. Asiqhubeke ke. Angithemba uhambisana kanye nami noma uyezwisana kahle ukuthi kanti sisebenza kanjani ngama-quadratic formula. Bala nami ke u16 plus 4 times 1 times 21 wona lo ngibambise. Minus 4 plus minus 10 over 2 plus minus 2 plus minus 5 sithatha lezi namba ezingezansi nje ngibona plus minus 2 negative 2 no plus minus 5 singathi ke u3 noma singathi ke u7. Uma sisebenzisa ukuthi u5 wethu positive sizophunyelwa impendulo ya3.
Uma sisebenzisa ukuthi u5 ungu-negative sophunyelwa yini inamba yakabani yaka7 ingakho sino -7 lapha. Okusho ukuthi nje basimilana ke manje sesithi uX engabe mhlawumbe ungubani ungu3 okanye mhlawumbe ungubani ungu7 ungu-negative. Okusikhiphela isibalo sethu njengoba sesifisile asibone ukuthi sesinje sesivuselela amagwegwe safaka u+7 no -3 no 21 ncase u0 ncase u0 sibone ukuthi sophuma kanjani. Ngafana nokuthi ke uX plus 7 usipha u0 noma kufana nokuthi uX minus 3 usipha u0. Masuyisa ngale u7 uzoba negative no3 suyisa ngale uzoba njani uzoba positive. Asiqhubeke nesibalo sethu. Angithemba mhlawumbe ulitholile ke ithuba lokuzwisana kahle ukuthi kahle kahle sisebenza kanjani ngalezi zibalo. Asiqhubeke. Ngizokubhalela isibalo la esizosebenza kanye naso. Isibalo sesibili kubalekile phela ukuthi ulokwenza izibonelo kuyokusiza kakhulu lokho. Basipheni ngase ngibhalele -10. Siqhubeke. Equal 0. Phela kungani siseqisa u-10 sifuna kube khona phela ozomela abani ozomela uC kungako ke siseqisa u10 okusho ukuthi njengoba ngikuxhumela ngezansi sesiyazi ukuthi uA uB noC bameleni sesingathatha isibalo sethu lesi sesiphiwe sibone ukuthi sisebenza kanjani naso. Ngiyethemba sekuyawenza umqondo lokho engikukhombisa wona. Siqhubeke. Sizoba no -6 plus minus siyavula isikwele uthethe side kakhulu 36 uzogijima ke nami ngokomqondo ukuthi ukuze ngingasenzi sibe side kakhulu isibalo sami inamba vele ngiyihlanganise ngokukhulu ukusheshsha kule ndawo yesibili esihla kuyi singalindi ukuthi isibalo ngesibhale ngiphinde ngiyenhlise ngempendule ngezansi asisibale nje ngokukhulu ngokusheshsha ngomqondo. Ubala kanye nami phela ngathi ngenza ukuthi ngithi ngisabathe ngiyabala phela nami ngokomqondo kanti sengenza iphutha. Ungade phela nami. Siqhubeke ke sithola ba 120 ke sifuna ukususana sifuna ukususa u50 u36 ncase sipha sibambe sino 84 la ngezansi. Asiqhubeke ke sisino -6 plus minus save square root yethu enkulu noma ende 36 no 20 no 120 sitholile ukuthi bani u84 ungu-negative kahle kahle ngoba phela u120 lo ungu-negative nangezansi u6 wethu singamkhohlwa nezi. Siqhubeke. Yabona lokho ngikubhalela kona la. Njengoba ngibhalela ngithi no real solution. Sengishilo ukuthi sengifike la kusibalo sami. Sengino -6 plus minus square root -84 over 6. Ngibuqonda ukuthi hayi uma usibokisisa lesibalo ungazama usiguqula usenza lokhu usenza lokuyaya ayikho nje inxazulelo yakhona. Ayikho inxazulelo yakhona ingakho ke sengiveza ke sengibhala njenge-answer njengempendulo ukuthi hayi angiboni ukuthi
ngiyaphumelela. Asibheke la kumshini ukuthi khona ukusile singakuthola. Times x squared plus 6 x plus 10 equal sibona ukuthi basiphinde njani. Yabona? Nakhona kumshini uyabona ukuthi uma ngase kuthiwe lesibalo sisiveza ngokomdwebo ukuthi impela sizofinyelela entweni nje engaxazululeki impela. Endiza yodwa nje lapha phezulu. Uyabona ukuthi isibalo sethu umdwebo awunakuhlala phansi ubonile ukuthi usemoyeni nje. Asibona ukuthi senze njani ngala. Kuhleka kusenani? Asithi minus 3x squared plus 12x plus 1 sipha u0. Sibona ukuthi ke lana ke singaguqula noma siveze ubuhlakani bethu. Siveze ukuthi hayi cha. Uma sesikwazi ukuthi isibalo phela sama quadratic formula sisenze siphumelele esinye sisenze sibona ukuthi khona ukushaya amanzi lesi umphumela hayi awumuhle kahle neze. Sikusho ukuthi asizifundize nje noma sizijwayeze ukuloke senza izibalo. Ungakhathali ukwenza izibalo. Asiboneke. Isibalo sethu se square root lesi singezansi sino minus 12 plus minus square root sethu side kakhulu 144 minus 4 times 3 or negative 1. Yabona ke lesi sesino equal okunye minus 12 plus minus 156 bala kanye nami okunye nje bangithi okunye ngiqonda ukuthi phela sinokunye yabona la phakathi kuyi square root lethu besinawo u times savulelwa amagwegwe kwano 3. Asiqhubeke nesibalo sethu ngonga nje isikhala ngokubhala la eceleni 156 asisifundise nje ukuthi siveze nje ukuthi ukubala akusiyinto ehlulayo. Sengikhipha ku78 kabili 39 u70 singakhipha ku39 kabili 56 ngabe square sikaba no 156 aba square la 2 times 39 base ngasatha sithi 2 times 2 la lana sithi 39. Ngabe kusizile noma ngabe nje simosha isikhathi kusizile singaba ne square root sithi 2 square root 39 2 square root 39 minus 12 plus minus 2 39 siyaqhubeka nesibalo sethu over 6 songa nje isikhala minus 6 ukungenana nje kwa 12 no6 plus minus 39 beno 2 bangena lini futhi kwasala u3 ngenzansi sesino minus 6 divided by 3 about negative square root sika 39 nangu no minus 3 bazongenana njalo sizoba 2 nangu salelo plus minus minus no minus 3 kuzomiswa kanjani salelo plus minus square root sethu sika 39 over 3 usungena le no minus ngivula isikhala nanku negative wethu osixakayo bawungenisana naloya negative phela kusho ukuthi uzosizakala ube njani ube positive. Uma ngikubhala kabili lokho ngithatha ngithi plus oqala nje bangenzile owesibili unani uno minus uzoshiya naloku
2 minus square root ka-39 over 3. Ngapha sizosala no-2 plus 39 we-square root over 3. Kuyawenza umqondo lokho. Uyabona ukuthi sikususaphi? Sikususa ekutheni ingakho siba nani nempendulo ezimbili ngoba yini? Ngoba ibalo zethu suke zithi plus minus plus minus. Ngakho sithola impendulo uma ukuthi sisebenzise uplus, sithola impendulo uma ukuthi sisebenzise uminus. Asibheke la kukhikili wethu. Siyadlulela plus asibona ukuthi umdwebe wona ubuzubukeka kanjani. Uyabona umdwebe ukuthi ubukeka kanjani? Imigqa ebhekene. Angazi noma kuyakuveza konke yini na. Kodwa ngithemba uyayibona imigqa yami ebhekene ishona le enzansi noma ukuthanda ungathi ishona le phezulu. Akunani. Ingabe mhlawumbe ngahlangana la uma uthi mhlawumbe besidwebe thina besingayibona kangcono, kodwa angithemba ukuthi uzwisene ukuthi ama-quadratic formula yibalo esebenza kanjani. Wakuthola kulula futhi ngoba ayikho into ezokuthusa ngama-quadratic formula.